Yo, what up, yo guys? It's your boy, Jim Bonus. Hola la. Ngiyamthanda ngithi. Hayi what up? It's be like. Okay, asiqala lesi. Bazophoqa. Okay, it's fine. Okay, hamba. Tap on the screen guys, then it's fake hundreds now. Bese ngiyavela full. Tap on fake hundreds umuntu avele. You type guys, you type. Yebo. Baboni siyajola ngithembisa uzofana ngifa khona nami ngathembisa awusoze wakho angikholwa namantombazana agcwele umona ayangimonela bazobona ngiyamdlala khona baby cela utshela abantu baye kumuntu cela siposte baboni siyajola ngithembisa uzofana ngifa khona nami ngathembisa awusoze wakho angikholwa namantombazana agcwele umona ayangimonela bazophoqa ingqondweni yami ihlala khona sekuxoxwa ngithombe uthando lwami nawe luphelile sekuxoxwa ngithombe uthando lwami nawe awusoze wakho angikholwa namantombazana agcwele umona ayangimonela bazophoqa ingqondweni yami ihlala khona baby ngiyakutshela abantu baye kumuntu cela siposte baboni siyajola ngithembisa uzofana ngifa khona nami ngathembisa awusoze wakho angikholwa namantombazana agcwele umona ayangimonela bazophoqa ingqondweni yami ihlala khona yazakholwa ngathi khona uzothi akaze wakhonywa bengivala amehlo mina njalo ngiyabona uthando lwami nodali manje lixoxwa ngethombe yazakholwa ngathi khona uzothi akaze wakhonywa bengivala amehlo mina njalo ngiyabona uthando lwami nodali manje lixoxwa ngethombe. Next, please. Ay, pato. Así, mamá. Oh,
Come on, guys. Come on, Hey, guys. Come on, guys. Come on, guys. Come on, guys. Obanda mtanda lelo kushuti mina nzohamba
uyosebenza bekuthahlangana kushuthi nenkomo ngizoyiteleka ngoba ngiyamthanda lelo kushuthi mina ngizohamba naye ngobungo wami lelo kushuthi mina ngizombetheka ngoba nginamali lelo kushuthi mina ngiyosebenza bekuthahlangana kushuthi nenkomo ngizoyiteleka Emza ngoba ngiyamthanda lelo kushuthi mina ngizohamba naye ngobungo wami lelo kushuthi mina ngizombetheka ngoba nginamali lelo kushuthi mina ngiyosebenza bekuthahlangana kushuthi nenkomo ngizoyiteleka ngoba ngiyamthanda lelo kushuthi mina ngizohamba naye ngobungo wami lelo kushuthi mina ngizombetheka ngoba nginamali lelo kushuthi mina ngiyosebenza bekuthahlangana kushuthi nenkomo ngizoyiteleka Angithi kwambuze mayibhuku waze wamude njalo ngiyibuka awuzuze kade liyaduma kodwa nepahla naye iyazibuka ufuna ikati ubiza isitufuza abuka ley'ngane nazo ziyangibuka usho uthandani usandidudluza uthi ufunani ufuna izumbu hawu ngitshela ukhalelane noma ngikhala ngani ukhala ngamaroto La. Hayi, ngeke mfethu, hayi. Ngikhala umuntu wami lapha yabacwali babona isibani bangiqambela amanga yoba nini mina ngikhala yoba nini ngiqambela amanga wemuntu wami lapha yabacwali babona isibani bangiqambela amanga abacwali usibona ndawonye abacwali usibona ndawonye abacwali. Come on, man, so man. Ithini ngobanama. we DJ Come on, man, so man. Okay. lo DJ mfisha gibele kukhula box lo DJ Laba yabacwali babonga isibani banqambela amanga Show bafethu ingoma yokugcina ke lena ke Abatani, usibona ndawonye
ngikhala kuyoba nini ngingihambela amanga umuntu wami laphaya abatshwali babona isibani bangiqambela amanga kuyoba nini mina ngikhala kuyoba nini ngingihambela amanga umuntu wami laphaya abatshwali babona isibani bangiqambela amanga abathandi kusibona ndawonye abathandi kusibona ndawo let's go abathandi kusibona ndawonye abathandi usibona ndawonye ubani uthi uyedwa umuntu wakhe uma uthi uwedwa umuntu wakho unamanga shame izwani nayo awukho wedwa Nabakufisa bonke ushele umuntu wakufisa bonke ungabatshela bonke usuke uthanda ungabatshela bonke wena uyadlala ungawedwa umuntu wakho wena uyadlala ungawedwa umuntu wakho wena uyadlala ungawedwa umuntu wakho He's
You my sunshine, langani. You my sunshine, langani balele. Tell kungangishi, tell kungangishi, tell kungangishi. Wamuhle ntombazane ngesanela. You my sunshine, langani balele. Tell kungangishi, tell kungangishi. Sebenza uko mshodange man Kotu masandana Sakala ngenzi plan Kafuni ngoma Uyotulezi nani Labuko na wedali nyatan Sebenza uko mshodange man Kotu masandana Sakala ngenzi plan Kafuni ngoma Uyotulezi nani Darling,
If you don't know what I mean, niringi olufanga ma sebenzela kona Ositi vuga ma sebenzela kona Avuga ma sebenzela kona Vuga ma Nithini lapho zinjani ingoma lapho Sisi mina ngabe
ngihamba nawe manje umathandana wamanga ngibamba nangezandla nangemotweni ngibona ngihamba nawe ngibamba nangezandla wesisi mina ngabe ngihamba nawe manje umathandana wamanga ngibamba nangezandla nangemotweni ngibona ngihamba nawe ngibamba nangezandla wesisi mina ngabe ngihamba nawe manje umathandana wamanga ngibamba nangezandla nangemotweni ngibona ngihamba nawe ngibamba nangezandla wesisi mina ngabe ngihamba nawe manje umathandana wamanga ngibamba nangezandla nangemotweni ngibona ngihamba nawe ngibamba nangezandla wesisi mina ngabe ngihamba nawe manje umathandana wamanga ngibamba nangezandla nangemotweni ngabe ngihamba nawe ngibamba nangezandla wesisi mina ngabe ngihamba nawe manje umathandana wamanga ngibamba nangezandla asithi vuka vuka ma sebenzela khona sibashona khona avuka vuka ma sebenzela khona sibashona khona lapho khona wedalinya thana sebenza ukho ushoda ngemali masandana udlala ngezipla ufuna ingoma ngizokuthulela awena omuhle ntombazane ngiyasandela you my sunshine ilanga libalele thanda lokungancishi thanda lokungancishi thanda lokungancishi thanda lokungancishi bawuhle ntombazane ngiyasandela you my sunshine ilanga libalele thanda lokungancishi thanda lokungancishi thanda lokungancishi ngizwa ngishawa luvalo bangenothandweni ngitatazela yayalabyozala nkomo thatha impahla zangenela bhange lethuleni kumba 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 we tete kumba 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 ati awuthina sifuna le mali sifuna le cash sifuna mamita sifuna mamita sifuna makumba awusonke asifuna makumba awuthina sifuna le mali sifuna le cash ilelela sifuna makumba sifuna mamita sifuna makumba wesisi mina ngabe ngihamba nawe manje umathandana wamanga ngibamba nangezandla wesisi mina ngabe ngihamba nawe manje umathandana wamanga ngibamba nangezandla nangemotweni ngibona ngihamba nawe ngibamba nangezandla wesisi mina ngabe ngihamba nawe manje umathandana wamanga ngibamba nangezandla awena uzovuka vuka avuka awena uzovuka vuka avuka awena uzovuka vuka vuka zinjani ingoma lapho sikhuluma zana ngemela zenjani
Khaya hleli kuphuza. Thena upapuluka ngathi soba indlala ngempela. So wenze njani nami? Siyabonga, thank you very so much bafethu i-talent nje kusinikhombisa talent khona ngiyabona ingoba cashiwe kuba asifuni ukuthi yena kodwa nje likhona talent eliningi music omnandi njena ya utholakala khona thina music omnandi ngempela bafethu ngiyathemba ukuthi niyithandile leshayo sesisishelayo Monyuka lento abenza senkoloni uyalifica ilanga kuyashisa lapho kanti mowehla mandala ufika ngakona West imvula izobikhithika kakhulu monyuka ufika le ngakogoqe ilanga lakho lizobe linetha kodwa liyashisa ngathi kushada imfene mowufika lezansi kaNongoma kuzobe kwenzeka inkingi mowufika ngala eThekwini eMlazi kuzobe kubanda ngathi ungasondela eduze kwamuntu wakho yabo ufaka igown yabo Yeah, ufaka igown. Yeah. Ngqongqoshe kwaZulu-Natal uthi angimxwayisa ukuthi yena nje wasokhipha ingoma nje niyi-download bakwethu ngoba phela lezi ngoma ziyashisa. uCyril Ramaphosa lezi ngoma wenza i-lockdown namhlanje ukuthi lezi ngoma lezi zingaphumi noma zingamahithi kodwa nina-ke sogcina seyiphumile lezi ngoma lezi bafethu. Siyacela ke ukuthi nenze njalo-ke kuyindaba za-SABC 1 Mzansi for sure. For sure. Tonight on Live Khosi FM, Khosi luma POP kona. Ayike bafethu babhayena. Bekumnandi ukuhlala nani, bekumnandi sisonke. Babelai. Ntombazane ngiyasandela. You my sunshine. You my sunshine. Masandana sala ngezipla uningoma izoculeza mna azithi vuka sebenzela khona avuka lamele ngakhona simejana khona oyazi ndingi imali solukuthi ingane dingi imali Inga konklezi ngiphathe ingane Ngiyosho impini na mina ilale Unimpile ngcono Kise ngiphile tepo Pile bafethu ngicela lona Tibanje munani tebo halba tloka hlakanyitsela maraza etleti mahezi bloody Taribanyana bama 21 nathi solo ngabaphendula a spectacular hayi dlalela sibune sisiwani man hayi qe Atiba nice, Atiba nice. Ay pa pip. Nigga pesa ngoba ngiyakuthanda. Ngoba ngiyakuthanda. Shashele guys. Ngoba ngiyakuthanda. Ngibonile lapha ku YouTube bafethu khona enye impahla ephumile lapha bafethu. Sishare no Siphawa kumlazi gangster. Maxwell uBugs lo wakumahewu uba futhi omunye uthisha uba konje lo uShemza lo wakwi-ekasile nazi Shemza okay ngoba ngikuthanda nini ngoba ngikuthanda lelo Ems Move another way. Amantombazana ngiyawafuni. Aynombona. Bafethu niyamazi Emza lo bhuti lo uyithatha lento yenzayo bese angena lapha
khona enye impahla khona kuyona la ngasonzwisa kancane ngizomuzo esengena isethi Thiba nice Thiba amantombazane angasawafuni adlala ngame mina amantombazane asanthembi anina ngifuna ukulala nathi yamuza uthini lo mthita lo uthi amantombazane asiwathemba afuna ukulala nathi kushoni ngiyadlala amantombazane ngiyawanqena anina nifuna ukulala nathi umfana wesibhamu yabo laphayana ke njengoba samaphoyisa sinolokhuzana lo mbhemu lo wesibhamu into eyenzakalayo lapha uyazi kwenzakalani uSipha wakumlazi gangster waboleka intwana isibhamu ngoba ithi yozizingelela ngoba ngathi bahlala mama emakhaya lapha eMbumbulu wathi kuSipha wakumlazi gangster meyiboleka isibhamu kanti intwana izothatha isibhamu ihambe esikoleni yabo ifika ikhombe umjita oyidlela intombi yayo yabo athi memkhomba ke mase siyathathwa ke isibhamu esikoleni mase ke uthisha loyana atshela uprincipal ukuthi akubizwa amaphoyisa bese kusho ukuthina ngenxa yokuthi siyapatrola phela bo sisiphizi yabo futhi akufile umuntu sifike late yabo bese ke siyafika ke mase sifika bonke labantu aba involved la kule case le sifika bekhe esikoleni mebe ngekho ke esikoleni kushuthi next day sofika futhi and mase sifika sobafica engizokusho ukuthi sobafica and uSipha kumlazi gangster uyasifuna isibhamu sakhe and thina sosifica so yabo angazi yabo nje kodwa wafethu lapha yanina lindana ukuthi kuzodroshwa kuphela and yinde you30 minutes inwetshiwe season 2 episode 1 lo phumile episode 1 shube kakhulu yabo nje isukele ekuqaleni nje uSipha niyamazi ke kumlazi gangster ke uthi but naye ke le ngoma le no Emza Nzomuzo oyidlala Go back now, my little,
ubhuti Emza aqhamaneli khambahle. Awu China style mfethu, China style mfethu. Hayi uyazi mfethu. Ngizokhipha lokho uzani verse lami. Uvela ugaqela kho straight yabo. Awu Mthobisi sibiya ngeenkomo abafokazana bebiya ngamahlahla. Awu nika mfethu. Awu DJ Sing B. Awu Mr Sing B in the building. Easy. Mfethu nika ngalo ngifayele leyana mfethu ayikhumbula le imali mfethu. Ish. Angazi noma problem yini. Oh, le shaya. Yeah, le shaya. Okay. Oh ha, kukula yena wasendulo, yeo abasendulo ba nawe, kula yeo wasendulo, abasendulo, ya baba, yeo. Bala ushayile. Awunkanyisa ukrend bafo, krend kuthi omdala. Hayi idensa lakho lisaphumile. Kusele ubhuto yedwa ithembile. Imali engaka asuka. Imali engaka asuyidlala. Dalo na ubiza usiso yedwa ithembile. Indoda ikhali nami udala ungalile uthi noma ngahayiza ngimshiya yedwa ebusuku angilalile. Indoda ikhali nami udala ungalile uthi noma ngahayiza ngimshiya yedwa ebusuku angilalile. Uthi akayisoli ngezenzo. Inkosi yami uyabona nje mfethu, Hayi bo mfethu awuyitholi. Okay, alright. Another one. Oh, Lena. Oh, no.
ngiyajola ngithembisa uzofana ngibakhulu nami ngathembisa awusoze wakhulu angikhona nangamantombazane acela ukubona ayangibonela bazobona ngimkhulile ngahlala khona yazangikholwa ngathi khona uzothi akaze wakhonywa bengibhala amehlo mina njalo ngiyambona uthando lwami lodali manje lixoxwa ngethumbe yazangikholwa ngathi khona uzothi akaze wakhonywa bengibhala amehlo mina njalo ngiyambona uthando lwami lodali manje lixoxwa ngethumbe Ngwane
uyakwazi ufuna ulazi ngoba uyazi antombazane ngicela wenzela seyazi uvele ufuze uthalele indaba zami awuzayiqala ka-a awuzayiqeda kamanzethi awuzayiqala ka-a awuzayiqeda kamanzethi hamba ngolayini aseyihamba ngolayini everybody say hamba ngolayini aseyihamba ngolayini everybody say hamba ngolayini aseyihamba ngolayini aseyihamba ngolayini aseyihamba bangiza ngokataliya ngiyayishayipa mathindo jalo sosabana mfana msebenzi wami ngiyawuthanda mfana sihamba ngolayini asihamba ngolayini asihamba ngolayini asihamba ngolayini umuliskipu sibhoke thatha lona siye vuma mhleka siye umuliskipu sibhoke thatha lona siye hayi ngabafana abantu abadala abantu abadala hayi ngabafana abantu abadala abantu abadala hayi bafethu hayi sacela ukuyolala hayi vele seliphelile uzalo ngisayolala hayi seliphelile uzalo ngisayolala bafethu iyothi mayibonana iyothi mayihlangana iyothi mayibonana iyothi mayihlangano hayi bafethu nibe right bafowethu hayi sacela ukuvala lekhaya sokuyisikhathi sokuyochela manje yabo nogogo yabuza manje ukuthi hey manje futhi ngizoze ngibonakale la ngibhizi ngibiza ngemshanelo yami yabo nibe right hey Sarah, how's it Sarah Mncube akekho yedwa bafethu othanda ukurequesta request akekho othanda ukurequesta requestment request and join the live Izusiso yethu isho yeah leave it
Mfethu uma requesta uthinta le lokhuzana khona lento la engathi abantu abawutho engathi bahlangene uyayithinta bese ngala kuyavela ukuthi yabo khona umuntu ozama uku requesta bese ngiya accept. Then after accepting you will be here on this live tonight on live amp. Aw olwethu bizo ka awumlondi Zulu mabizo khamba kanjani lapho sibizo ro grand mabizo aw mabizo aw sibali yaphila sibali aw sibali umsebenzi wami njalo ebusuku mina ungishayisa istrati angiphume ebusuku ngale mini kateziko ngiyalixosha kodwa angikhohlwa ukuthi ngiyashoda. Mina ngiphume endlini njalo ebusuku ngifika umzala akabonwa umsebenzi wami njalo ebusuku ungishayisa istrati. Maneneza, how's it Maneneza? Fethi intambo fethi ikude yabo bengizomdlalela ngithi ay ngicrendi puti bheki Buthelezi. I'm good Buthelezi. Awumaneneza mfethu. Mfethu le ilokhuzani enye episode kuleyanto leya ezasembo izophuma nini? Anginayo ishow but sekuyaqeda kulokhuzo editho. Aseshuthwe wonke ama episode dala phaya. Yabo iyahamba leyanto leya cause khona uSiphalo akumlazi igangster kube khona uBucks lo lapha kumahewu kube khona uba konje futhi uShemza lo uthisha kwiEkasilenazi ya Shemza lo uthisha kwiEkasilenazi nayo khona bani usinakho yeah mfethu ngiphorekile. I'm bored. Kube khona ya kodwa nje bafethu ezasembo zibuya kakhulu season 2 episode 1 sophumile ezasembo. Ubalo ukuze uthi anginantombi. We madoda. Awunyamboso omncane. Yaphila nyamboso omncane. Awudlala Thukzin. Thukzin zela nenkinga. Thukzin zela nenkinga. Hayi sikhona nyamboso.
awubhuti besting awerazo madoda endiyo hayi engathi akambanga kahle Mr Dlomo uba Mr Dlomo manje noma usho uthisha bathini lapho bhuti besting mshishi Thembazwane isikhona bhuti cebo lecebizini hola ngisingabuye na cebo lecebizini bo imali lapha hlala so mama inobe edisha ngesiyathi soyiqalile ngasiqaleni liphathela mase kuzoenza oyithi kancane uyivalidithani kuphela cha okay sure umpendulo umshishi Thabiso awusiconeshi asiphile moloyi isikhona bafethu khona enye ihithi ke okuyimina ubani uyimina uEmza uMadanoni yamazi uMadanone oyithi kancane somama naye uyithu uyisikaze kancane ithi nje dithamisa ithi bese uvela uvala umpompo ngabe ngindlalela la ikeyboard manje umuntu eshaya ukuthi ikhodi le ingenaphi yabo ikude ngabe ngimthela manje shi awudlala ngamashi awuLambogini khamba kanjani lapho Lamborghini uyithi kancane bese ngoba esayisense awuthula uthela utshwale kuqamba mankhona imali oyilindile awuthula uthela utshwale kuqamba mankhoba noyi elendile awuthula uthela utshwala kuqamba mankhona ngeke sokumesiphetha la sifele siqede stress la yamazi uMadanone nayi ke bafethu iyona ke yabo umuntu uzoyithi thasi kancane ukuthi imina uEmza uMadanone kuyona hamba ulala bafo awulele ngani wena umbongo Zala is the best okay bandile Sinatho zimele nibona igown cha yabo nje mfethu kubalekile ukugqoka igown kubalekile ukugqoka igown hayi ama-jacket engathi ma usayegigini hayi ke noma nisawushaya istrike emgwaqweni hayi imama nje ligqoka ijacket engathi liyoshaya istrike ebusuku engathi akhambanga kahle upho ayandashi asakhambanga kahle imama nje lilala ngejacket hayi engathi akhambanga kahle oyidlala kancane yabafethu nayi ke oyithi kancane
the Telegram, out to the Telegram, out to the Telegram, out to the Telegram, out to the Telegram, come back, see what you need, out to the Telegram, come back, I know you need, out to the Telegram, out to the Telegram, out to the Telegram, out to the Telegram. Ambala, Subara, Ambala, Uyaskota, Shaya, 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 Uyaskota, since you made a 6 years, still in the spy, so for the dollar 6 years, you are 73. Ivana, close it. Awuputa imdolo. Awirazo, oputa abadala madoda. Kuyaphileka brazo. Awu madoda ibrazo. Awumgabateli. Hayi khulileka razo. Hamba uye ilapha la eSouth Coast niyoshaya ama-table for tour. Awu maphumi. Ngiyaphila maphumi. Ngeba mfethu ngesacela ukubaleka mfethu sonibona. Sonibona nibe right. Alright, dankie Bhuti Mdolomba.